Hey yo, boom! It's your boy King Ginger Cream Dala Cream. Batsumtimantu mabuyu bampolunyu hlase uphodla amanzi abafocusane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na Couple Switching Phones mntanami. We're in the streets of Johannesburg, South Africa, and we are looking for lovers abantu abanomjolo phakathi. And King Ginger Cream Dala Cream ufuna ukwenza sure uthela itswayi phakathi. Hey yo Mzansi, I like it when you say it with me. It's going crazy. It's going bananas. It's a purple king mtanami. Another day, another dollar, another banger. As you all know, I'm not alone. I'm with my son. Welcome Dlamini. Shantele Bobo. She popo. She popo. She. Please baba. Please baba. Helele. Helele. Take me to Guabafebayo. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger Cream Dala Cream. Intwana Kings batsumtimandu mabuyu bambolunyu hlase uphodla amanzi abafocusane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na Couple Switching Phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake. Sihloniphaneni bafethu, sihloniphaneni la emgaqweni ngase sithanda ukuhlukumezeka. Amaphoyisa asevela afika ayimele la enze noma kanjani. Ayikho right le nto, nathi siyasebenza. Sine right ukuthi sishuthe la emgaqweni. Angithandi lento esiyenzeka la eMelville. Nani nina Zuleki, ngiyanibona. Jozi Zoo. Ha. Sister, ninjani? Anambi nalamaphoyisa la kade zama ukungigwajisa lapha phezulu. Ayilutho mfethu sambi napho. Bhuti wami ngikubonile kade nimile lapha ningibuka lapha even amaphoyisa la inginyakazisa. Oh, wena othumela amaphoyisa kumina mfethu. Ayilotho mfethu, lotho. Ubani mfethu wena igama? Lindo kuhle la. Oh, Lindo. Ngibonile Liaveni. Ya sibonile mfethu. Bangisukela nje. Bangisukela. Bazokhuluma nami isingisi. Ulindo ubani igama usisi? Ngonqobile. Nqobile. Yini sisi nawe iphoyisa yini? No. Mfethu iphoyisa yini? Ayilotho mfethu. Niyenzelani lento eniyenzayo kumina? Hayi mfethu asasilutho nje. Siyihambela nje ubusibona sihambela nje. Niyathandana? Yebo siyathandana. Sister. Ngicela unibuza nje imibuzo embalwa nje bese ngiyahamba ngoba ngiyabona ukuthi ugcina ngiboshwa la. Okay, yes. Wena usibani Nqobile? Yes, ngonqobile. Oh, wena sesingathini oyithandayo kubhutu? Ulindo kuhle. Lindo. Ngithanda ukuthi ungipha uthando. Ngithanda ukuthi ngoba uyangihlonipha. Ngithanda ngoba unikeza yonke into engiyifunayo. My brother. Mfethu. Wena. Obvious. Wena uthandani kumamazi? Lindo. Uyabona nawe imali. Uyabona. Welindo. Mfethu. Hayi cha phezulu usimele. Wena wathini oyithandayo kumamazi? Ayi mama mfethu ngithanda konke ubona nje. Linalento kuba umuntu wesifazane nenhlonipho yakhe nje. Ngimdinga ngimthola ngasikhathi engifuna ngaso. Cha niyathandana mfethu. Senesikhathi ngakanani nibambile lento? Hayi 2 years. Hayi wena. 2 years. Uqinisile nje kungatatazelwa kungekho igemegeme kungekho ivunguvungu. Lotho mfethu lotho. Ukhona yini wena omunye umuntu othandana naye? Hayi mfethu akekho yofana nalo na futhi angiboni. Sisona ukhona yini omunye umuntu othandana naye? Hayi akekho uyena yedwa. Ne? Yes, yena yedwa. Oh my brother. So bhuti wami ngifisa ukwazi ukuthi in a scale of 100 wena ungathi umthemba kangakanani umuntu wakho? Hayi ngingamnikeza u99%. Wena uzinikeze bani? Mina. Obvious 100. Awuthi pay? Pay. Bhuti ngiyakuhlonipha. Bhuti Lindo. Yeah. Uyena yedwa. Uyena. Ungenza njani mawase uthola ukuthi my sister khona omunye yena athandana naye? Kuleso simo mfowethu ngeke ngazi kodwa ngoba ngiyamthanda ngazama ukuqhubeka naye uma engakhona ukushiya lo muntu wakhe. Ungazama ukuthi nilungise? Yebo ngazama. Okay, wena sister ungathini uyithanda in a scale of 100 ungathi umthemba kangakanani ubhuti? Ngisacela umi ngapha sisi ngoba manje angikuboni kahle. In a scale of 100 ungathi wena umthemba kangakanani? Yo ngimthemba kakhulu. Hayi ngikhona ngiyamthemba impela.
Ngiyamthemba umuntu wami Shem. Uyamthemba ne? Yeah, Wena usithemba kangakanani? 100%. Naye umthemba 100%. Yes. Awuthi pe. Pe. Ukhona yini omunye umuntu othandana naye ngaphandle kaBhoti? Cha akekho. Ungenza njani mase uthola ukuthi uBhoti khona la itika khona? Yo ngambulala yazi. How? Yo ngambulala. Ukhona okwambulala? No, akekho. Uyobuqala ngaye. Bengiqala ngaye. Ucreate murder. Kanjani lento le? Do angiyana yathanda ne? Yeah, siyathandana Phela phela. umfika akho utshela ukuthi uyathanda mfethu. Thanda ma. Ngiyathanda nami. Cha, but ithi ngintedele mfethu ngisanyanyile. Akubankenga. Ngisanyanyile uSAPS. Sukumoshela Ya, kodwa hayi wonke. labo. Ya, hayi wonke. Labafana ababili nje nale ifetshana lezi ezu4 ebeyiqishe ngemuva ngoba akuwona amaphoyisa lawo bengemuva la ongagqokile uniform lo babaqishe bapintshena amaphoyisa angampintshana kanjani emotweni Yo. Akwazi. angampintshana kanjani ivene eyodwa ku driver ogqoke uniform nalo phethe isibab mase kuba ke nalabo naleyifebe leze beyigcwele ngemagqisheni impintshene la ya Akwazi. ya bazongazi kahle bangijwayela kabi ya ngizonixolela nje namhlanje ngoba nginyanyiswa amaphoyisa kunezinye izinto engiye ngizenze kubantu abathandanayo yabo kodwa nina ngeke nginenze lutho ngoba ningibonile amaphoyisa engidelela ngifuna ukuthi kube yini noma mhla kuthiwa ngiyenzani in future nibe ofakazi bami ngakwenza lokho Yeah. Singakwenza. nawe mfowethu Kakhulu. hayi nje uyibonile iveni ungibonile ngize ngitatazela mina Ngiyibone. cishe ngaze ngadansa ispantsula lalela kodwa kunento engiyenzayo la kuthiwa i-loyalty test i-loyalty test ethwebha isishintshana ngamafoni for 60 seconds wena bhuti unika umamazi ifoni yakho for 60 seconds angithi wena uyamthemba and umthemba ngenhliziyo yakho yonke Kakhulu. naye futhi wathi uyakuthemba ukuthemba ngenhliziyo so ayikho into eniyifihlayo ngithi Yeah. so soshintshana ngey'ngcingo for 60 seconds wena unike usisi anike ulokhuzana ubhuti ifoni yakhe ukuze si-check ukuthi wena ufletha nobani efonini yakho nawe my brother njayami nginankinga njayami Lindosi ilethe Kanjani baba? indaba kanti ufihlani baba Khipha ifoni. Khipha ifoni. ya iphi yakho Hawu. sister Nayi. yeah Lindo yini indaba Kholoza. awume ngala ungitshela ukuthi akholotha indaba Akholose. kholotha Akholose. awufihli lutho ifoni yakho nje ikilini Hayi right. clean Clean. Manje wangathi awuyithembi nje. Hayi mama ngiyayithemba. Hey, ngangakutholisisa kahle. Ngicela ungithole ekahleke. Hayi, sobona. soqala ifoni yakho sister ngiyayithanda i-energy yakho ngoba nawe usuyafisa ukubona ngicela ungivulele la okay naso-ke awunjayami le foni kade ufuna ukuyithinta wena na WhatsApp okay njayami la lo WhatsApp la base ngithi type uzotype la makuvela igama lakho la ungitshele makuvela igama lezinye ifebe la ungitshele ngoba lezo ezinye izinja ungitshele ngoba lezo zinja yize izobe iqhophoza umuntu wakho yangizwe ukuthi ngitseni all right guys, my name is King Ginger Cream de la Cream and we are on WhatsApp right now. We're about to tap the trend tapha lapho uthi I love you sister abakushela kodwa wena njengoba umuntu obukeke ethembekile no right ngalelo hlobo Bayangishela. Yebo, kodwa phela ngibatshela ukuthi ngithathiwe. kuvela ba Hayi kuvela mina igama lami. ya ungitshela ube confident ungabi nankinga delete lapho type uthi ngiyakuthanda khamba kahle iyasisi manje umupha nini abantwana nabo uzomupha bangaki Bese ngakabi nawo abantwana. okay Hayi kuvela mina no sisi wakhe komunye. delete lapho thani sex qinisa amagama manje sisubhuti unokuyicela mhlambe athi sacela mhlambe ayicele Yebo uyayicela.
Uyayicelela ngabe mlindoshi. Hayi lokho esuke sikuxoxa nje naye. Ya, mase ngena negama Nokunye. look kumhlohloloza. Igama lokudlokoloza. Yasi sineyenza lento. Delete lapho. Faka i-emoji ebrinjolo, ipentshisi nalamanzi athi qwa, impophoma. Siswami, le nkulumo uyikhuluma nomuntu wakho kuphela, awuyikhulumi nabanye abantu. Cha, nayi kuphela. Hayi mfuthi lesuke sikhuluma naye. Delete lapho saphuthi imani. Bhuti, ngicela ufocus lapho. Ya kuyavela. Vela ba. Vela uma wakhe la nobhuti wakhe lomlamayo. Uyawudlala Facebook? Ngiyawudlala. Good. Iya ku Facebook bhuti. Sister, ifoni yakho inakho ukubhora, i-empty. Nama messenger. Ngena la kuma messenger. Mase ngithi type uzotype la kulo search. Makuvela ama results la ungitshele. Mayithi no results ungitshele. Bangaveli lutho ungitshele. Makuvela ospy ungitshele. All right guys, my name is King Ginger Cream de la Cream. Type lapho uthi I love you. Instagram uyawudlala? No. Vela. Ish. Ngiclean. Are you clean sis? Ngiclean sure. Are you clean? Mfowethu, uzizwe njani njengoba ubona ukuthi ubhuti uclean, usisi uclean? Ngihappy kakhulu. Nawe uclean angithi? Kakhulu. Mnike ifoni. Ndeni uclean lo. Suqede nje fast. Awuvule la. Nazo. Phatha. Phatha ifoni ke la. Mase ngithi type uzotype la. Makuvele igama lakho la ungitshele. Makuvele igama lamanye lezinye ifebe la ungitshela ngoba lezo ifebe yizo ezizobe zithatha umuntu wakho. All right guys, my name is King Ginger Cream de la Cream. We're on WhatsApp right now. We're about to tap the trenders. Type lapho uthi ngiyakuthanda. Inkabi yami. Inkabi zezwe. Eish. Uyamazi ubhuti uSjava? Ngiyamazi. Awungihubele phela elilodwa lika sibhuti mfethu. Ngiyamhlonipha lo bhuti ubhuti uSjava uhubele elilodwa lapha iculo lakhe. Ngizohubela mase ngidede. Okay mfethu, okay. Uyangithembisa? Ya ngikuthembisa. Yeah, ubhuti uSjava akathandi ke futhi naye ukuthi kudlalwe ngaye. Hayi khululeka. Sure. Khuluma sisi. Sengithaphile. Vele ba. Kuvela unoxolo la. Oyena noxolo? Unoxolo lo muntu owangifica ngenaye. Mina kodwa wathi kimi uma ungishela ngiwani. Wathi umuntu. Ngathi anginamuntu osahlukene naye. Kanjani? Into endala fundo oyibonayo. No, yamanje. Indala leyo. Hayi wena. Ende ngibona le message anamhlanje kuseni umbuzo ukuthi ulale kanjani. Ngithi uyena ongithexile kuqala. Oh, shuthe wena njengoba kuyilo muntu oyekufice ujola naye namanje shuthi sabambe ngakho. No, ayibambile ngakho just sengathi singabangani. So abangane ababuye basizane ngokuxhwandana. At least uyayisebenzisa icondom mayodlu noxolo. Ukuthi akaze kufike lapho. Kanjani kumuntu othandana naye? Kanti lesishe sithi amanzi la akama khona aphinde ame isiqondo ukuthini? Mfethu ungasenzi ibhari. Khuluma utshela sister iqiniso. Sister, ngicela utype lapho uthi sex sibone ukuthi usisinoxolo uyavela inocansini. Cause lo ngathi uyalithanda. Yo, Yini? iyavela. Hayi wena. Manje ubani mina nawe lesilima? Ubani isilima? Shuthe sister uqonda ukuthi lo uyisilima. Shuthe uqonda ukuthi uma sister isilima wena. Ngijolela. No mama ngicela ukukuchazela. Okay, usho ukuthi uma sister isilima. No, angesho ukuthi isilima. Okay? Okay, chaza. Uweke isilima. Akekho isilima. Angazi ke. Uthi uyachaza uchazana. Ngiyambo? Mama isikhathi usekhaya, yabo? Ngamcela ukuthi ezongiwashela impahla. Yabo ukuthi wenza isilima. Waye ungayisanga elaundry kunokuthi uthathe umuntu wesifazane ezokuwashela impahla. Imali engangenayo yokuyihambisa And lo muntu weze endlini ukuzowasha impahla. Weze endlini thina sasihleli nabangani bami ngaphandle. Uyabona kodwa ukuthi uyangijwayela. Yeah, sister right lapho. Hayi mama into esingayilungisa kahle. No, ayisekhuthi into ungayilungisa lena. Uyabona kodwa ukuthi uyangijwayela. Mina ngiyashelwa ngapha ngiyayiqhenya ngawo ukuthi nginomuntu. Ngiphethe kahle kodwa wena uyangichithela. Uyabona yini ukuthi wena ujwayela uma yisister?
Uyangijwayela. Uyamjwayela. Ngiyabona kodwa bafonela Udelela inhlonipho. Cha ayikho into engizoyikhuluma udelela inhlonipho ka my sister wena my Nokuyiphatha brother. kwami. Nokuyiphatha kwakhe. Unjalo necondom awuyisebenzisa. At least sister icondom. Ungithathela izifo ngaphandle uzonginika zona. Gacelisa ngegonorrhea. Hayi mama into singayilungisa. Kanjani? Kanjani manje? Iphinde yenzeke mama. Nini? Mfethu, wawuyisebenzisa icondom nenoxolo? Yeah, ubengisebenzisa. Oh, bebelala ke. Ha bebelala kodwa ekuqaleni uthe awukaze nenze lutho. Mase Bengitshele phela yonke leyo nto leyo. Bengitshela yonke le uzobona ukuthi Bangaki unoxolo nobani? Yes. uyena yedwa. Usho? To be honest, yedwa. Wena sister usazojola nalo njengoba umbona ukuthi udla unoxolo ephinda azodla wena. Inkinga ngiyamthanda yazi. Cha yena impela ngiyamthanda. Wena ugeza ngani? Hayi amanzi nje. Xolisa mfethu because my sister ngathi uthi Uyangiyanyisa, uyakuthanda. yazi. Oh, Ngiyaxolisa. yamtshela sister ya. Hawu uyanginyanyisa Yeah. shem. Ngiyaxolisa. Ungenza kanje pho. And lento yakho yenzayo ukuthi unyanyise my sister ayikho right. Unyanyisa. Unyanyile manje. Uyamnyanyisa mfethu. Sister uzoyeka nini ukunyanya? Futhi angiboni ukuthi ngizoyeka. Uzoqhubeka ujole naye njengoba usamnyanya noma usazokwehlisa umoya mase? Hayi. Ngizoqhubeka naye uzomnyeka unoxolo. Oh. Ngikufoni yakhe. Wena my sister, hayi muphi hakho umuntu wakho. Hey sister, ngizoku-advise mina. Into engizokushiya naye angisho ukuthi uyithathe le advice noma ungayithathi. Kodwa amanzi la akama khona aphinde ame. Wena usesithenjini manje sobufebe nje. Ngoba lo ujola noxolo ajole nawe. But good luck sister. Ngikufisela inhlanhla kuwe nendoda yakho. Asambe welcome. Ayikho lento. Ayikho. And nginifisela uthando olinoju. Take me home. Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream Dala Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Kimangandile? Andile ngomunye umfana nje mistake.